Bathi approach kanjani be-RCL Food ukuthi manje asihlanganise amaqembu sibla ubheka community kube ne-Selati Cup? Unfortunately mina iSelati Cup ngithola ihamba ngendlela mara wonke lama stages ngihambile. Ngike ngaba ngumdlali kuSelati 2008 bengidlala kwenye iqembu laseBlock A ngike nganominate nami kuba player of the season. Block A Naughty Boys ngingadlala Block A Naughty Boys bengingumdlali nakhona ngahamba kancane kancane ngacoacha nami ngicoachile kuma teams khona lapha kuSelati nami ngakhona ngathi vulela la kami iqembu ngaba ngichairman kude stage lengakasambe ngibe mdlali ngaba ngicoach ngaba ngichairman nyalo ngitournament director le tournament kude into lengayadi ngeSelati. So in short iSelati iqale kancane njengoba usho ukuthi nyalo sese 17 edition nyalo ibukeka i-tournament leseyikhule kakhulu sile kubo 128 yema teams sayehla kancane sase 64 siyakhona lokuyimanage yakhona kumanage kahle ukuthi le tournament ihambe izofika egcineni.